Usho njalo uJabuhlungu wami, sihlezi kahle enkosini uJesu. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa ngikwesaba okubi ngoba yena uhlezi enami. Bakhona abanye basibuka basidabukele masithi siyakholwa, sengathi kukhona ubunzima lento yethu yokukholwa, kanti uma kuthiwa insindiso into yokulangazelela, okusho ukuthi uhlengwe engozini. Bumuka nomfula uzofa impela, kwakhona ufaka isandla wakhipha emanzini wakuhlenga. Thina besimuka nomfula wolaka likaNkulunkulu, usibheke esihogweni njengabo bonke abanye abantu. Welula isandla uJesu wasihlenga wasisindisa. Futhi sihlezi kahle-ke kuyena. Unathi ey'mweni ey'nzima ezidlula kuzona, uyasiqinisa, uyasiduduza, usinikeza amandla, usinikeza ukuhlakanipha kokwazi ukuyiphila le mpilo. Ukuze singenzi izinto ey'ngenamvuzo ney'limazayo. Sihlezi kahle la kuyena, siphephile nasey'lingweni abantu abayifaka kuzona, begcine bengena ekubhujisweni ngenxa yendlela abaphila ngayo. Usho njalo uJabuhlungu. Ngiyakubingelela-ke mlaleli, uPhakamani Wakhoza lo, sikwi-Sound Doctrine Hub. Ngibambele umfundisi uNkosi la esigqikini sakhe. Usathe ngiyemshelelele umfundisi uzobe nathi ngesonto elizayo. Ungcwele lapho. So-ke kodwa-ke namhlanje vele isonto elandulela inkomfa yethu kaKhwezela ebesihlele nomfundisi uthi sonika wena ithuba nje i-open line le namhlanje ukuthi ukhulume nanoma ingani ofuna ukukhuluma ngayo, usibuze nanoma imuphi umbuzo ofisa ukuwubuza, uPaul ofisa ukuba nakho, ukhululekile. Uhlelo lakho namhlanje i-open line ebhekene nawe. Uyazazi-ke inamba zasestudio, mawushayela ngqo bukhoma 086 10 10 300, 086 10 10 300, noma ungasithumelela uWhatsApp ama-voice notes, ama-voice message nama-voice notes lapha ku-073 709 1991, 073 709 1991. Uma usithumela i-voice note uyigcine imfishane, ingafiki ku-2 minutes i-voice note yakho ukuze sizokwazi ukuyidlala. Kodwa noma umfundisi engekho futhi kuyi-open line, kukhona iy'nsizwa enginazo estudio ey'zoparticipate nazo ohlelweni. Ngiphethe uSenzo kaDubazane, iy'nsizwa zalapha ePinetown zasekukhanyeni lezi ey'the ayizobingelela estudio namhlanje. Abalaleli zizobe zinathi uSenzo kaDubazane, khona nolwethu wakwaSibiya, bese bakhona uNjabulo wakamvubi. Insizwa enginazo la eyisencane estudio esoyinika nazo ithuba lokuthi ibingelele, bekhona ezikuphawulayo. Kodwa-ke uhlelo lakho njengoba ngishilo, ungashayela usithumelele ama-voice note ukuze sixoxe nawe. Kodwa ngikukhumbuze ngaphambi kokuthi ngicela uSenzo sikhulekele ngenkomfa yethu kaKhwezela. Isifikile, silapha eHammersdale, esibuko sezwe high school, bathi ikwa-C laphayana eHammersdale. Ngalo mgqibelo siya kuwona, sicela ngo-9:30 ekuseni, siqeda ngo-3:30 ntambama. Siyakumema kakhulu ukuthi ube nathi. Sobe sikhuluma ngendaba yokuvangela. Ihambe yahamba yafadabala ebandleni kaNkulunkulu lento yokuvangela, ireplacewa ezinye izinto ey'ningi. Amabandla aseyi-emphasize. Siyafuna ukukhwezela umlilo wokuvangela, siyibuyisele ebandleni kaNkulunkulu lento. Sizama ukuthi siphinde sibe abantu abayinikelayo kuyona. Njengoba sonke sisindisiwe nje, kukhona umuntu owaqunga isibindi wasitshela ngevangeli ukuze uNkulunkulu akusebenzise lokho asilethe ensindisweni. Nathi simele ukwenze njalo kwabanye. So sikuhlomisayo ukuthi ngokweBhayibheli kuvangelwa kanjani. Ziningi izinto abantu abazenzayo manje. Abanye bathanda ukuthembisa abantu imali, babathembisa imishado, babathembise ukuphila ey'fweni, bethi bayabavangela bafuna beze kuJesu. Miningi imigilingwane uyayibone ma abantu bethi bayavangela. Kodwa lifundisa kanjani iBhayibheli? Kuvangelwa kanjani? Kuthiwani kumuntu? Kusebenza maphi ama-methods? Sobe sikhuluma ngaleyo nto. Yini ezivimbayo, ama-barriers endleleni yethu enze kube nzima, enza sisabe, futhi sikunqoba kanjani lokho uma kuzivimbile? Lezo zinto sobe sikhuluma ngazo. Ube nathi-ke bakhona bese beshilo bayeza vele, kodwa noma ungashongo uze, uma ukwazi kodwa usitshele ukuthi niyeza nibangaki, khona soqinisekisa ukuthi
izinto ihlelekile ekhishini ngoba sispend usuku lonke ndawonye kuzoba khona nokokudla abazona basilungisele khona akukhokhwa mali abazona bahlezi beyibuza nje lento akukhokhwa mali kodwa-ke usiphathele umnikelo ma uNkulunkulu ekubusisile futhi kusenhlizweni yakho siyokunikeza ithuba lokuthi unikele ngesikhathi senkonzo. Ngisalinde wena ukuthi ungithinte emoyeni usho ukuphala kwakho noma ngabe uthi nje ngiyeza mina nobani uqhuqhuzele nabanye kuhle nalokho kodwa-ke ngizothi umfowethu uSenzo kaDubazane ake usikhulekele Senzo usiyise enkosini uhlelo lwethu. Cela sikhuleke. Siyakubonga uNkulunkulu onamandla umsewethu esimele ukuthembela kuyena ngezikhathi zonke. Siyakubonga ngalesikhathi Nkosi uhlanganisile ukuba sizofunda maqondana nezimiso zakho. uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu abantu abamele ukumlandela ngoba uyena owazi kangcono futhi uyena umalusi wangempela. Baningi abantu abayibiza ngoNkulunkulu ngaphandle kodwa wena ukuveza ngokusobala ukuthi wena uNkulunkulu weqiniso. Indalo nakho konke okudaliwe kuyalithobela igama lakho. Isho njalo izwi lakho lithi mhla ubuya wena izizwe zonke ziyoguqa, amazulu ayoguqa nokungaphansi komhlaba ngoba wena uNkulunkulu ofanele ukudunyiswa. Ngakho siza kuwena uNkulunkulu oyingcwele, khulekela nabalaleli besalalela ukuthi Nkosi ulisebenzise lethuba ukuguqula impilo zabo mabezizwi lakho bephenduleke mabebuza imibuzo ngendlela ezoba usize empilweni zabo ukuze wena ukhazimuliswe ngendlela thina esenza ngayo Nkosi. Ngiyanxusa-ke uNkulunkulu onamandla ngibala nenkomfa ezayo Nkosi esihlelayo. Ngikhulekela uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ulisebenzise lelo thuba ukushumayelwa kwevangeli, abantu besindiswe bephephe behlanguleke uNkulunkulu oyingcwele olakeni lakho ngoba kuningi Nkosi ukuya esihogweni kubantu abangaphendukiyo Nkosi. Ngiyakhuleka uNkulunkulu oyingcwele ukuthi konke kwenzele udumo lwakho, kwenzele nentando yakho egameni lika Jesu. Amen. Amen. Sibonga Senzo. Ngiyabona laphana kuma WhatsApp messages zethu uMamphel uthi angajabula ma ngiphendula umbuzo owabuzwa last week. Kwenziwa yini ukuthi emkhulekweni angaphuma amazwi uthandaze quietly. Ngiyacabanga ukuthi eminye yemibuzo esingayithinta siyiphendule ephathele nomthandazo kodwa along the lines indaba yokuthandaza sike sathi masixoxa nomfundisi earlier yavela lento unyaka uyophela manje uNovember. Abantu abanye banezinto kade beyikhulekela the whole year so lokhu kwaqala unyaka bayayicela enkosini namanje abakazamukeli. Abanye kade becela imisebenzi unyaka uyaphela manje abakayitholi. Khona abanezifo ezithize abagula ngazo bebenethemba ukuthi uNkulunkulu uzobazwela kodwa akenzeki isifo sisakhona kuyena. Omunye unxusela abathize emndenini wakhe ukuthi basindiswe kodwa kunokuthi basindiswe engathi baya ngokuya beba worse ekunamfunini kwabo uNkulunkulu. Nezinye izicelo eziningi einhlobonhlobo abantu abayisile enkosini kodwa engakaphendulwa. Na umbuzo madoda ke nanini niphonse zivivaneni. Yini eyenza ukuthi kube khona imkhuleko uNkulunkulu angayiphenduli? Ziphi izathu ezinye ezibakhona ezenza uNkulunkulu angayiphenduli imithandazo abantwana bakhe sebeyicelile nokuthi ke umzali mhlawumbe angenze njani esimene sinjalo? Ake sithi sisalinde abalaleli ningashayela ku 086 10 10 300 noma sithumelele i-voice note yakho noma i-message ku 073 079 or 073 709 1991. Kodwa ke ake sizwe le lwethu Sibiya
ubona kanjani na yini indaba sometimes uNkulunkulu uNkulunkulu akawuphendula ngomthandazo nakhona lapho inhloso kaNkulunkulu ukuqhubeka ukuthi uPawuli athembe uNkulunkulu akuzona inhloso ezimbi uma engawuphendula umthandazo umfundisa ukubekezela nokuqhubeka ethemba uNkulunkulu. Yonke impendulo iyabuya, sometimes yes, sometimes no. Yes. Hey, inzima kodwa le no. Abaningi bethi ibona sengathi akusiyimpendulo phela bengifuna lokho ebengikufuna mina. Mase kubuya le no, akusiyo lento ebengiyibhekile. Uthini uNdubazana senze uyibona kanjani le ndaba yemthandazo engaphenduliwe? Yes, uqinisile uFowethu, kuyenzeka kubo yes, kuyenzeka kubo no. Maqondana naleyo yokunqaba, ngiyafisa ukuveza ukuthi sometimes nathi sabantu siyacela ngendlela ephambanayo nentando kaNkulunkulu. Mawubuka lapha encwadini kaJakobe chapter 4 ngizofunda amavesi 2 uverse 2 no 3 uthi niyafisa kodwa aninalutho, niyabulala ninomhawu kepha anizuzi lutho, niyalwa nidala izimpi aninalutho ngoba aniceli. Okokuqala abantu banazi izifiso kodwa abakhombisa ukuthembela uNkulunkulu ngokuyocela kuyena. Mayisethi niyacela kodwa anamukeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nikusaphaze ezinkanukweni zenu. Imotive ayihambisani nentando kaNkulunkulu. Lezi zinto ezibalayo uma ngikuzwa kahle uthi abanye abanazo izinto abayifisayo ngoba abayicelanga. Kuyenzeka ungayitholi into ngoba awumtshelanga uNkulunkulu, vele waplana wahlela wa-apply kodwa awukazi ucela enkosini. Ucelile kodwa kulowo mavesi owafundayo imotive yakho ayinhle, ucela kambi ngenhloso yokuthi lento oyicelile isebenze ey'nkanukweni zakho, ey'fisweni zakho ey'phambanayo nentando kaNkulunkulu. Ungikhumbuza nje ukuthi baningi abantu, angathi baningi kodwa bakhona abantu abacela imisebenzi uNkulunkulu. Sibakhulekise njengebandla. Mhla wawuthola umzalwane umsebenzi anyamalale. Lo msebenzi manje ubungacelelwa kushuthi ukukhazimulisa uNkulunkulu, ukuthi umuntu azondle yena nomndeni wakhe anonophalo ukuze ahambe entandweni kaNkulunkulu, ulekelelwe nabampofu nabomndeni abaswele nebandla likaNkulunkulu ekushoni kwevangeli. Futhi bekufuna umsebenzi la ukuze kutholakala imali yokuphuza utshwala, kutholakala imali yokuswenka ukuze kusheleke noma ushelwe izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Kwezinye izikhathi nkathi uJakobe ukhuluma ngaleyo nto ngamanye amazwi ukuthi asibheka ama-motives. Kungenzeka ukuthi ayitholile into oyicelayo ngenxa yokuthi uyicela ngendlela engeyinhle. Yesu lethu ufuna ukuthini? Enye impendulo engicabanga ukuthi uNkulunkulu ayinikeza abantu uma bekuyena ngomkhuleko, enye impendulo ukulinda uwait. Lapha umbhalo wamaHubo 27 verse 14 ukhuluma ngokuthi lindelani uSimakade abantu ababakhulekayo. Njengomzali kuyenzeka ingane mhlawumbe mengabe isana 5 kodwa isicela mhlawumbe i-iPhone 17 uyayibothi isana 5 years, meyinikeza izoba update ngayo ngenhloso yokunqaba kodwa eyilinda mhlawumbe ukuthi sibe na 18 sizokwazi ukuyiphathela kahle masina 18 akwazi ukuyinikeza. Ngisho ukuthi kuyenzeka uNkulunkulu avume athi yes, kuyenzeka athi no, kuyenzeka futhi athi linda ngenhloso ukuthi abothi akukakabi isikhathi sifanele ukuthi ungakwazi ukuyiphatha lento oyikhulekayo. Ngiyakuzwa. Ake sizwe nangomlaleli la esithumelela i-voice note ukuthi uthini. Kwangizwakala. Ake uphinde ulento uzame futhi ukusithumelela. Kodwa mhlawumbe ukuphendula lo umbuzo kaMamphela laphana, umuntu ethandaza kungaphumi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kusuke kuya ngomuzwa nje umuntu anawo yena. Isikhathi esiningi kubuhlungu enhlizweni, engekho ugcina ungasenamazwi okuyichaza lento oyizwe enhlizweni yakho. Uthembele ekutheni kodwa uNkulunkulu uyayibona inhliziyo, ububule
em-90s. Yake akodwa sithathe nangumlaleli eshayela simuzwe uthini. Sikwamukele emoyeni sawubona. Usebalekile lo. Usevele wanqamuka. Ake sithathe nangomunye. Sikwamukele emoyeni sawubona. Amen babumyeni. Kanje ngiqale ngibonga umusa kaNkulunkulu kulezi insuku eziwu-32 ey'sele before unyaka ka-2025 uphele. Wakhona ukuthi njengoba kumhla ka-30 November 2025 I'm still alive. Lokho kukhombisa umusa omkhulu kakhulu kuNkulunkulu ngoba kuningi isifo esisuke sikuhlelile ey'mpilweni zethu okubi okungasehlela kodwa umusa unqabe nathi. Uzokhumbula umhlabeleli kaDina Zungu othi kwanqaba umusa ningibona niphila nje. Nakunqaba umusa njengoba sekuseletela isudays ukuthi kuphela unyaka. Umusa baba akhona ukuqonda komuntu, akhona ukuhlakanipha kwami, akhona ukuthi ngazi kangcono, akhona ukuthi nginemali noma kunjani njani. Cha, umusa ome njalo kaNkulunkulu ongiprotectile ukuthi ngize ngifike kulesi sikhathi sonyaka. Angivaleke baba ngiphendule cishe kule nikhuluma ngayo njengamanje ngoba ibalulekile nayo. It's very interesting lelo daba lolu lokuthi why eminye imikhuleko uthola ukuthi uyathandaza kodwa uzwe sengathi uNkulunkulu ukuzikile noma akakuzwa esifoni. Uyafundisa nalezo iy'nsizwa. Mina Ntokozo Mnyeni ngiseyisona ngingakamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngake ngathandaza umthandazo ofile. Ofile into efile. Kani na ngikhumbula ukuthi angithi mose sezweni kwesinye isikhathi sihlangane sizinsizwa uma sikhule lokushini uthola sesihlale endaweni zobumnandi cishe njengama-tavern. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi baba umfundisi uthola ukuthi wena ngaleso sikhathi awunayo imali yokuthenga ukuze nawe uvele ubonakale ukuthi uyakwazi ukubeka something etafuleni kube mnandi enjoy singabafowethu elokushini. Ngelinye ilanga kwenzeka kuyi-weekend ungatholakala ukuthi anginawo imali yokuthi ngibeke something yokuthi siqhubeke sibe mnandi sijabule ney'nsizwa. Uma ungenayo ngaleso sikhathi yenzeka-ke le nto-ke masiyigenge-ke uthola kwesinye isikhathi bengakunambithithisi kahle ukuthi ayi wena vele kuyafana awuthengi lutho. Begcine mhlawumbe ngaleso sikhathi sebekumisha. Baba umfundisi ngikutshela ukuthi inhliziyo yami yababuhlungu. Uma ngifika endlini ngiyathandaza umthandazo ofile. Ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi nami ngicela ungiphe umsebenzi. Yazi ngikhulekelani inhliziyo yami hayi ngoba uNkulunkulu ngifisa ukuthi angiphe umsebenzi ukuthi ngikwazi ukuthi ngondle ekhaya noma ngisize abanye abantu abampofu ngaleso sikhathi. Umthandazo wami ngithandazela ukuthi uNkulunkulu wangipha lo msebenzi. Ngifuna ukubuya ngizobakhombisa nami ngingakwazi ukuthi ngibeke something etafuleni bese ngiyakhombisa ukuthi hey nami beke ngiyenzile kumina. Ngithanda le nsizwa mayikhotha incwadi kaJakobe ngampela ukuthi kwesinye isikhathi sicela kabi ngoba sicele ey'nkanukweni zethu kungekhona ukuthi ngampela umsebenzi siyawudinga kodwa kube ukuthi vele sifuna ukubuka elokushini sifuna ukubuka yonke loo nto. Nje unini baba kodwa ngivale ngibonga umusa kaNkulunkulu nakubona bonke abalele basisaphothile kusukela unyaka oqala nisisapotha nathi sicontribute ohlelweni. Sibonga omama uMethi Mngoma abasisapotha ngayo yonke indlela. Sibonge osisi uBusi Ngwane, sibonge wena baba umfundisi uKhoza, baba umfundisi uMhlongo, ubaba umfundisi uNkosi nabo bonke nje abalandeli besisapho. Sibonge kakhulu baba umyeni ngalawo mazwi. Uhamba khona la uSenzo abehamba khona ukuthi empeka phela ukuthi ucela ngayiphi motive. Ake sizwe lo munye umlaleli. Bevuma hayi silalela umfundisi Ntshumayelo. Hayi mfundisi uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko yethu. Uyayiphendula. Thina ukuthi sisuke sijahe thina sifuna into yamanje. Kodwa nje uyasilalela mfundisi, uyasilalela. Ngiyabonga uMakhumalo maresibhekisa. Sibonge kuMakhumalo. Kezwa unyaka uhambile nosuku luhambile. Kodwa uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko esho njalo. Sithathe nangumlaleli. Sikwamukele emoyeni sawubona. Yebo mfundisi njani? Siyaphila njani wena ubani lokuphi?
Ngiyaphila uMamZulu lo eSwayimani. Yebo mamZulu uthini namhlanje? Yebo baba sengithi into ayile emikhulumayo ukuthi uNkulunkulu kunemkhuleko ukuthi ukhuleke mhlawumbe angaphenduli. Beza kobhuto nabo esitudio bayibeka ngendlela abayibeka ngayo. Kodwa futhi khona engifisa ukuzogcizelela kulo kade ethi okunye uNkulunkulu usuke ebona ukuthi akakabi isikhathi sokuthi akunike lo yonke. Uyabona uNkulunkulu yena ngoba usazi thina singakazi ubona thina singakaboni. Ngokwethu into suke siyifuna mhlawumbe sibuka izimo zethu suke sizona lezo sikhathi kanti yena usuke ebona deep la singakaboni khona thina. Phambi kokuthi kufike futhi lapho ngiyafisa ukudlula kulento yokuthi ngaphambi kokuthi uma ungena emkhulekweni wakho ukhuleka balekile ukudihlanza kuqala uzikline phambi kaNkulunkulu njengoba lisho izwi Isaiah 59 la lithi khona uNkulunkulu uyezwa nendlebe yakhe uyakwazi ukusenzela konke esikucelayo kodwa mase sithi ububi bethu buyasitha ubuso bukathi imenze wesinye isikhathi ungakhuleka kanti ukhuleka unesono senzile noma nobubo benzile ongabunakile ibona ke lobo benza ukuthi uyakhuleka uNkulunkulu avela akakuboni Sothi uyafuna ukuzwa kodwa ngenxa yobubi ibona okuhlukanisile okubeka ikhethini phambi kwakho naye. So ngesikhathi urepenta wena urepente konke urepente automatic kuyasuka lo babubi nesono. Mase kusukile ila usukhuluma khona noNkulunkulu. Amen. Sileke wakhuleka lindela phela ukuthi ungangaphendule ngempela ngesikhathi. Ubeka mase kwesikhathi esifanele njengoba lisho kaNkulunkulu umshumayeli konke kunesikhathi sakho. Amen. Amen. Sibonge kuMamZulu. Iqinisa impela besho njalo nolwethu. Ezinye izinto zifika ngesikaNkulunkulu isikhathi. Uyasazi uNkulunkulu isikhathi esifanele. Okunye njengoba besho uMamZulu, uNkulunkulu uyazi ukuthi ma ingasakunike lento kuzokwenzakalani. Umfundisi uKhosi ubeke wakhuluma emini ngendaba kaPaul neva enyameni. Uyacela uPaul uNkulunkulu ukuthi akalikhiphi ibuzo ucela 3 times. Muthi uNkulunkulu no Paul ngoba umuso wami ukwanele. Asitshela uPaul ukuthi kwakwelani uthi ukuze angayiphakamisi ngenxa yobukhulu bezambulo uNkulunkulu ayimnikeze zona wamnika leliva enyameni. Uyazi uNkulunkulu ukuthi mangase ayisuse lento ehlukumeza uPaul emphatha kabuhlungu empilweni yakhe uzophakama ngenxa ukuthi ziningi izinto engimambulela zona. Kuzomsiza ukuthi abe umuntu ohluphekile empilweni ukuze engazokuphakama uNkulunkulu wenzela yena uPaul. Ngiyambona ngoba imlaleli esitshela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Muthi soba khona enkonzweni sibabili siyathokoza kakhulu asizwe lo mlaleli uthi yena uthini. Lokhulumayo umntwana kaNkulunkulu eshowe esanidela uzwe lakhe abanene. Ngiyabonga kakhulu bafethu ngohlelo. Okeda nami ekutheni uNkulunkulu kungani omunye umthandazo nomunye awuphendula unyanga uphendula. Iqiniso nje limile ngoba nje ngikhuluma nami ngumntwana kaNkulunkulu ngingaphansi kwebandla lase-Agape la ishowe. Singama intercessor noma amanxusa ebandleni. Enye yezimpendulo uNkulunkulu awukho umkhuleko angawuphenduli. Kuthina uNkulunkulu usitshelile encwadini yakhe kaThimothi ukuthi thandazani ningaphezi. Enye into engizoyiveza njengoba nje singabantu ababuye bemotivate abantu. Isikhathi esiningi kulukhuni ukuthi ungama phambi kwabantu bakaNkulunkulu oba motivate ngento wena ungadlulanga kuyona. Ubuhlungu uma sekuphinda phindiwe ibona obuqinisa bukwenza ukukhuluma ngento okholelwayo kuyona ukuthi izokwenzeka. Nginezinto eziningi engizicelile kuNkulunkulu. Ezinye zazo senginikile ezinyaka kanginiki. But I know ukuthi mina ngalezi zinto engakayitholi uNkulunkulu kusasa uzongenza ngimotivate ngeluleke abantu ngoba mina I believe ngine faith ukuthi izinto engicele kuNkulunkulu ezami bese ngencwadini kaMshumayeli ukuthi ngihamba ngayo ukuthi konke kunesikhathi sakho. Okwamanje uNkulunkulu uyabona ngabikho fit ukuhandlisha noma ukuholda lento azonginikeza yona. So siyabonga kakhulu nje bazalwane, siyabonga kakhulu. Awukho umkhuleko uNkulunkulu angawuphenduli and emhlabeni singakhohlwa ukuthi asidalelwanga ukuthi sizoceba sibe nemali nezimoto nemizi siganwe. Kodwa sizele ukuthi sizobusa sibe nakho konke. Kodwa futhi ngeke sibe nakho konke kanye kanye. So into ebalekile ukuthi phela
samukele nje ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, sikholwe uNkulunkulu ukuthi wasilethela uJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane, uzweni nelayisho wesanideli. Amen. Sibonge kakhulu. Uthinta indaba ukuthi uJesu wayekhulumile into yokuthi asokukhuleka singapheli, wenza umfaniswane umfelokazi owayehlukumezekile. Melokhu eya lapha kwinduna yendawo ethi awungilamulele, nangu umuntu engihlumeza awungilamulele, le nduna ayinandaba nokuhlupheka kwabantu futhi ayinandaba noNkulunkulu. Lisho njalo uJesu mayechaze uthi kodwa yagcina imenzele lo mfelokazi into ayicela, ngoba wayebuya njalo lokhu ibuyele wathi eyi man, lo mfelokazi uzongiqeda phela ngokulokhu ebuya njalo, ethi vele ngiyenze lento ayifuna. Bese ethi kanjalo nobaba osezulwini uyakubenzela, kodwa yena uyakubenzela masinyaneke labo abacela kuyena ngokuphikelela. Uthi wayebafundisa abafundi bakhe ukukhuleka bangaphezi kodwa baphikelele. uNkulunkulu uyakuthanda lokho. Mhlawumbe nawe lento uyicele once or twice kuphela unyaka uqala. uNkulunkulu khona imikhuleko afuna uyikhuleke for years, njengokusindiswa kwabantu nje emndenini. Isikhathi uNkulunkulu uthatha isikhathi ukuyiphendula. Omunye amsindise segugile, omunye amsindise segula, abanye samphezela ekunquseni kwethu. Singadikibali masinyane eyintweni esiyicela enkosini. uPaul nje wakhuleka 3 times ngendaba yeva ayebheke nalo enyameni. Uthi omunye umlaleli la, amen baphatha bahle, ngomusa wakhe sisaqhubeka siyaphambili noma kukuhle kukubi, ngoba ngezikhathi zonke thina 1991. Nango umlaleli uthi sanibonani bafundisi e-studio, nami nayo imithandazo engakaphenduleki, kodwa ngiyamethemba uNkulunkulu, angikhohlwa yimisebenzi yakhe yomusa kimi. Amen. Ayanda Dlamini Embo eHillcrest. Siyabonga lapho siba likhulu eHillcrest impela. Sonke sinabufakazi obunjalo. Sinabufakazi obunjalo bemkhuleko uNkulunkulu angakayiphendula. Ayisizwe namlaleli uthini. Sibamukele moyeni sakubona. Ayibonge inkosi. Yebo baba Majola. Amen. Ninjani uNkulunkulu? Muhle uNkulunkulu unathi, ninjani nini? Siyaphila lapho Nkosi yami, sibingelela nobaba uNkosi lasekhona egameni likaJesu. Cha Nkosi yami, mfundisi ngilalele la. Ney'ntezo lezo zikaNkulunkulu onazo namhlanje la, sembonga uNkulunkulu kakhulu ngazo. uNkulunkulu asibambele iy'nsizo. Simdumise, simbonge kakhulu uNkulunkulu nangadla wakho. Amen. Naye ngilapho ukuthi uNkulunkulu uphendula yonke imithandazo. Angazi noma nisho njalo. Kodwa nginalombuzo nomncane baba, ukuthi nabe mhlambe ephendula yonke imikhuleko, ukubuka kwakhe umfundisi wami ukuthi qala mina kufanele ngime kahle phambi kwaNkulunkulu. Phambi kwaNkulunkulu ukuze ngikholelwe yilokhu ukuthi uzongizwa la ngikhuleka, uma ngiyemi kwi-foundation yakhe uNkulunkulu yobungcwele nokuphila intando kaNkulunkulu. Nkulunkulu la ngikhuleka-ke ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyangizwa. Angikholelwa kakhulu ukuthi ngenze kabi bese ngithi ngizokhuleka uNkulunkulu ngicela something ngingekho kahle, ngingamile kahle, ngingayenzi nentando yakhe, ngingaphili nenkonzo okufanele uNkulunkulu othe angiphile phambi kwakhe, hayi phambi kwabantu, phambi kwakhe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Kanti siyakhuluma thina sithi sisindisiwe, kodwa uNkulunkulu ayebengayiboni loo nto esisho ngomlomo wethu. Kahle kahle lokhu kufanele kusuke ekujuleni kwenhliziyo yethu, ukuphila impilo eyintando kaNkulunkulu negameni likaJesu Kristu. Ukuthi uma ngicela something uNkulunkulu uzongipha lokhu engikucelayo negameni likaJesu Kristu. Kodwa nje mesithi ngathi mhlawumbe uNkulunkulu uyayizwa yonke imithandazo yethu ayiphendule njengoba sisuke siyicelile, noma singekho esisekelweni sakhe, noma senze izinto mina uyibona wona ehlala kithi. Ebesithi-ke noma yikuphi-ke sekucela egameni lakhe uyosenzela khona.
Siyabonga kakhulu mfundisi wami, uNkulunkulu akusise nomndeni wakho, Nkosi yami. Singeke sifike kwinkwezela kodwa siyayifana ukuthi ayibe yimpumelelo kaNkulunkulu. Abantu balizwe izwi likaNkulunkulu, baphendukele embusweni kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu anibusise baba kakhulu. Amen. Sibonge baba Majela lapha empangeni. Khona into ebalulekile kunendawo phela okuyidlalayo ukuthi umkuphi wena noNkulunkulu. Mawucabene nobaba asi-ATM ovela uyishaye i-pin code ye-faith, ufake ikhadi lomthandazo bese kuvele kuphuma ucash, kodwa uyafuna ukuba nobudlelwane nomuntu. Ake sizwe nangomlaleli. Sikwamukele manje, sawubona. Ngiyabingelela abafundisi bami, ngiyaphila. Siyaphila mani, njani nini, ubani lokho? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noThendeka Zulu esikhayeni eRichards Bay. Yebo ma, thina namhlanje. Yebo, bengifisa ukubonga kakhulu ngezwi engifipha lona, hlezi nginilalela. Sibonge nje umusa kaNkulunkulu nothando, bese nami ngicela nje ukushera kancane baba. Khethe emazweni, kodwa nami nginabo ubufakazi bokuthi uma sicela uNkulunkulu uyasilalela and uyasiphendula. Ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi sicele okuningi, sicele kakhulu. Mina nje ngacela ukuthi ngihambe ngiyofunda ngiyokwenza i-teaching. Ekuceleni kwami nga-aplya, ngaphendulwa, yonke into ya-right, ngakhokha i-registration ka-right. Kodwa kuthena kusuka futhi ngoJanuwari yimi lo sengi-aplayela umsebenzi. Mangi-aplayela umsebenzi ngawuthola, sengiwutholele eMtuba, mina ngise-Richards Bay njalo. Njengoba ngifunda ngenza ama-practicals esikoleni, ngenza yonke into. La ngisebenza khona ngumsebenzi, kodwa ngaye ngiyoba yimenenja nto. So kuthe yonke into yahamba kahle, kodwa nje ekugcineni bangitshela ukuthi ayisahambanga kahle application yami ngenxa ye-reference la ngake ngasebenza khona. Nje uma sengibuka ngalokho, ngakubona kubuhlungu, ngaphatheka kabi. Even enkonzweni ngasukuma ngaye kumama umfundisi ngiyokhala, ngakhala ngaze ngabambezela i-worship ngelinye ilanga. Umama umfundisi athi no, kunabantu ababambezele i-worship ngenxa yokuthi khona izinto ebey'celile uNkulunkulu abangaphendulanga, ngicela besukuma. And I was the first person ukuthi ngisukume. Kodwa kuthema kusuka ngafunda esikoleni, yimi lo ngaphasa ngo-distinction, yimi lo ngahamba ngayokwenza ama-practicals. Njengamanje nje ngiphasile, ama-results ami kade ephuma mahle, ngaphasa. Okusho khona ukuthi yebo, noma ngathiwa ngase ngicela lokho okunye, kodwa uNkulunkulu wayesengiphendulile ngokokuqala ukuthi nayi into engangiyicelile ukuthi mina ngithole imfundo, uyanginika le mfundo, uyangilekelela. Kodwa mina futhi egcineni sengifuna ukushiya futhi ngiye kwenye indawo ngiyokwenza okunye. Amen, amen. Siyabonga ubufakazi. uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo, kodwa nathi siqikelele ukuthi singaqhumaqhumi, uzazi uhlale kulokhu phela usucela uNkulunkulu uma ekunika khona. Usho njalo uma uthi omunye umlaleli la kuma message, ngiyabingelela abefundisi bethu, ngicela sikhuleke ngokukholwa, sazi ukuthi ubaba uNkulunkulu uyayizwa imikhuleko yethu, uyezwa futhi uyalalela, but aphuze ukuphendula. Nakusho uyaphuza ukuphendula Njabulo zoke uPaul nakuleyo. Usifundisa ukulinda sisemkhulekweni, nokuhlala einyaweni zenkosi yethu uJesu njalo izinto zenzeka noma zingenzeki. Ngiyayizwa ke leyo. uNkulunkulu uyafuna sihlale einyaweni zakhe, silinde, sifunde nama-lessons uNkulunkulu afuna usifundisa wona ngesikhathi sisalindile. Kuyenzeka izinto angasiniki ngalesikhathi thina silindele ngazo, kodwa ngesikhathi yena asuke esibona sisihle. Njabulo, naye uNjabulo wakamvubu, insizwa elapha ebandleni esencane. Uthini uNjabulo kule nto esikhuluma ngayo? Uyibona kanjani? Ngibingelele nami bona bonke abalaleli. I-topic interesting le esikhulumayo namhlanje, and ngiyajabula mangizwa abalaleli beparticipate ngale ndlela. So engikutholayo nje la kwesikhulumayo noma engibuya nakho ukuthi shuthi uNkulunkulu kuliqiniso ukuthi uyayizwa yonke imikhuleko, noma ngabe ungubani uyafinyelela umkhuleko wakhe kuyena. But into esishiwo ke la ngaphambilini kuthiwa
isikhathi esiningi uNkulunkulu impendulo zakhe it's either uyavuma ibe yes noma ibe no anqabe noma kwesinye isikhathi athi linda. So akwenzeki uNkulunkulu angaphenduli. Ucabange mhlambe nje wena ukhuluma nobaba wakho mhlambe unesicelo esithize sokuya endaweni thizeni ukuthi phela ubaba wakho kusethi cha akusho ukuthi akaphendule, but kusho lokho ukuthi akaphenduli ngalendlela wena olindele ngayo nangalendlela wena osukufisa ngayo ngaleso sikhathi. But no cha bazalwane kubalekile ukuthi suthathe njengenye yezimpendulo uNkulunkulu asinika zona sabantu. Amen. Ngiyakuzwa Njabulo uphendula lento ebithinto ubaba Majola. Ubaba Majola are you sure ukuthi nithi imkhuleko iphendula yonke nayo le mpendulo ubaba Majola ngicathi indlela yokukhuluma ukuthi no nawo uyabukeka njengempendulo njengakuPaul nje mathi inkosi susiva libhlungu iva futhi lingenzela kube nzima ekukusebenzele nasekukhonzeni uNkulunkulu mesethi cha impendulo naleyo noma kuwona ucha. Ke sizwe nangomlayelo uthena uthini. Lana ngithi ngicela uningiqondise la. uJesu kuvela ukuthi wayeze kwisizwe sama-Israyeli phela wayethunyelwe kwisizwe sama-Israyeli not kulezi ezinye izizwe. Lokho kuvela lapha kuMatthew, ngithi uMatthew 15. Kulo owayeKenyan owayekade edinga usizo kuJesu Kristu, but uJesu wathi no, mina ngithunyelwe kwisizwe sama-Israyeli not kumaKenyan. So ke ngicela ukubuza ukuthi thina ke ezisizwe simnyama ithini into yethu uma kuukuthi sikhonza yena uJesu Kristu ebeni uJesu Kristu engathunyelanga kwisizwe esesinye ethunyelwe kwisizwe sama-Israyeli kuphela. Ngiyawuzwa lo mbuzo sijwayele ukuthola impendulo ukuthi ngesikhathi uJesu eseze ukuzoshumayela aphilisa abagulayo avuse abafila sukumisa ishosha, lo msebenzi ayiwenza ngalowa 3 years esemhlabeni yebo wawugxile ezweni saka-Israyeli noma babekhona abanye abangasona besizwe saka-Israyeli njengalo mama nje noma kwakungesiyo umKenya ongicatha ukukhuluma ngaye. Wagcina sizakele ngoba wathi ngisho nezinja phela ziyayithola imvuthuluka etafuleni ley'ngane, wagcina sizakele. NamaRoma amaningi ayisizakala uJesu ngimkhumbule evusa ingane eyayisishonile yomuntu owaye umRoma isosha. Kodwa-ke mayesefile wavuka iyashintsha-ke siyashintsha iscope somsebenzi wakhe ngoba wenza ngokusobala ukuthi ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe akusiwo-ke okuka-Israyeli kuphela kodwa okwezizwe zonke. Uyaqala ebafundisa lezo zinto, for example mayethi ebatshela ukuthi hayi bo njalo kunazo ezinye izimvu ey'ngesiso esalesi sibaya, ekhuluma ngesibaya saka-Israyeli. Uthi nazo kuzomele ngiyilande zibe mhlambi munye nomalusi munye, ukhuluma ngathi lapho. Mayesevukile ethuneni esezokuphukela zona uyabayala abafundi bakhe abapostoli amadoda ka-Israyeli. Uthi hambani-ke nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise abakholwayo bese niyabafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Uma behamba benza izizwe-ke baqala kumaSamariya badlulela embusweni wamaRoma koGalathiya, koKorinte, koFilipi, ko-Athens. Baze bathola nom-Ethiopia, uFilipi ashumela kum-Ethiopia wase-Afrika. Lasabalala-ke ivangeli ezweni zonke njengoba lagcina lifikile nasezweni lakithi. Sonke senziwa abafundi manje and siyafundiswa ukugcina konke inkosi esiyale ngakho. Ngakho uJesu uwumsindisi wazo zonke izizwe. Uma ekhuluma nje ngalesa sikhathi ethi akazile kwezinye izizwe wayerefer kulowa 3 years ukuthi uNkulunkulu wayefuna agxile ezweni laka-Israyeli aze afe khona avuke khona bese-ke ivangeli lisabalale ezweni zonke. So besikhuluma ngazo lezo indaba kwinkonfa yethu ukhwezela Saturday mhla ka-6 December lapha eHammersdale. Sithi uNkulunkulu ufuna bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Uthi umlaleli la, amen bafundisi bami,
ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngicela bafundisi ningithumelele i-location address yimina uNtomfuthi Chiliza. Mntomfuthi silapha esibuko Sezwe High School eHammersdale ka-C, isibuko Sezwe High School eHammersdale ka-C. Kodwa ngicathi ikhona futhi i-address lapha ku-Facebook page yethu Sound Doctrine Hub. Ku-Facebook uzoyibona i-poster lapho ikhona neyinombolo ongayithinta, kodwa isibuko Sezwe High School. Ngizozama ukuthola futhi noma ugaqo ngqo konje ukuthi kuthini before uhlelo luphele. Uthi omunye umlaleli, ngiyabingela befundise studio, mina nginobufakazi ngakhulekela ukuthi ngithenge indawo ngakhele abantwana bami ngo-2022. Akwenzekanga ngaleso sikhathi ngoba ngangifuna indawo ngoba ngihlukumezekile emoyeni. I even fast but akangiphendulanga uNkulunkulu. This year ngingasalindele lutho wangiphendula uNkulunkulu. Kuyimanje ngiyakha umuzi wami. Impela uNkulunkulu ukuphendula uma usukhule ngokwanele. Samkelesiwe Magwaza Estenga, uthi uyabonga. Sibonge kakhulu sisusamke lapho Estenga nalabo bufakazi. uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo nabanye abagqugquzeleke. Sizwe nangomunye uthini. Ambingelele bahlonishwa ePhinaPhi la kufinela khona iVuma FM kuzo zonke indawo. Ngokukhulu ukuphuthuma umongezi Kheswa lapha eFebrisi eDanhauser. Engingakusho nje ukuthi mawufunda incwadi kaJohane oqala lapha yana isahluko sesihlanu kusukela kuverse 14 kuya ku15 iyasho ithi ilesibili sinaso ukuthi uyasenzela uma sicela ngentando yakhe. Ake sibheke ukuthi sicela ngentando yakhe. Angibonge basabasa abahle nabantu. Amen, amen. Masicela ngokwentando yakhe uyasenzela. Mina i-address yalapha isibuko Sezwe High School number 13 Kwela Road Mpumalanga C. Number 13 Kwela Road Mpumalanga C. So besikhona ngalomgqibelo siyakuwona mhla 6 December kusukela ngo9:30 kuya 3:30 uhlanganyele nathi uma uNkulunkulu ekunikeza ithuba sizogqugquzelana. Manje sizwe nangomunye ukuthi uthini. Sanibonani bafundisi bami, mina nguXoliswa, mina ngwase-Newcastle eMadadeni section 4. Into engayifunda eyokuthi mawukhuleka kumele ukuthi ube ne-prayer point, ungabi diverse, ungafuni izinto eziningi, ungakhulekeli into eziningi isikhathi esisodwa. Zazi ukuthi ucela ini, ikhe kuyona uyicele futhi consistently with an open heart, with a pure heart. uNkulunkulu uyaphendula. I have that testimony ukuthi stick to that, stick to one prayer point. Once waba ne-prayer point, you know ukuthi this is what I need, this is what I'm praying from the uNkulunkulu ukuthi ngisacela ukuthi angisize kuyona, and then uzokwazi ukuthi akusize. Ma uzoba diverse ube mningi, kuzoba kuningi kakhulu, akasazi-ke manje ukuthi yiyiphi into oyidingayo. Hence ingane yakho mayicela, mama ngicela i-PlayStation, ibe specific, yathi ngicela i-PlayStation. Manje uzoyifaka i-PlayStation kwi-budget and izothola i-PlayStation. Ma izothi ngicela i-PlayStation nani, I stick to one thing. Mawuze udadewethu ngicela kubalulekile ukuba specific usho kuNkulunkulu ukuthi ucelani. Ukuze umuntu ekhuleka sometimes akhuleke kuhamba isikhathi impela, kodwa awumzwanga ukuthi konje ucelani kuNkulunkulu lo muntu lo. uJesu uyayibala lento athi singathemelezi njengabantu abangamazi uNkulunkulu ngoba uyakwazi sikudingayo singakakuceli. Ngakho asohlala endabeni usho ukuthi ninakhe ngicelayo baba, kodwa kangicabanga ukuthi kungenxa yokuthi uNkulunkulu egcine selahlekelwa amanothi esedidekile ukuthi konje ubutheni. Ingoba nje uyathanda ukuthi sicele into especific khona sizoyibona mayeseyenzile, ngoba uyafuna ukubongwa uNkulunkulu. Abanye asamkeli nje ngoba sibonge masisamkele. uJesu uyakhala impela ngalaba wabaphilisa uchoko isifo sesikhumba beba u10, kodwa kwabuyo yedwa laba abanye abawu9 bashaya bachitha mase bephilile, abasabuyi ukuzothi bayabonga enkosini. So ke yebo iba specific futhi ijwayele ukubonga. Esizwe omunye uthini.
Ngibingelele kuVuma FM. Ngibingelele ngokukhoza. Amen. Ngicela nje ukuthi ngibe nje namazwi ambalwa. Kwesinye isikhathi kufuneka ukuthi sike sicele uNkulunkulu ukuthi asigcine ekukholweni ngoba thina sicela izinto manje ngasenzeki siphume ekukholweni. Ngiyabonga umusa wamkhize la eNewcastle. Sibonge Khabazela eNewcastle. Maningi ama voice notes ethu kodwa ke sizama impela ukwafaka sizwe ukuthi abalali bathini sisehlelo lwakho namhlanje soke besifuna khona impela lokho okwenzayo. Bingilele bafundisi bami. Nami nginombuzo la bafundisi. Into yokukholwa nemali ukuthi ngokweBhayibheli ukuthi umuntu onganikeli ishume ebandleni akamelwe yini ukuthi lo muntu asebenziswe ngenxa yokuthi akasebenzi noma ngenxa yokuthi imali abanayo ayitholayo igcina ingasafinyeleli ukuthi anikezele kulowo mnikelo ka-10% ongenza ukuthi agcine engaseve ebandleni umthetho kaNkulunkulu noma umthetho webandla noma umthetho obekekile nje. Indawo yokweshumi. Aniphauleni madoda la ungathini senzo kule yokweshumi niyayithini lapha ekukhanyeni niyayifuna envelope ehamba eceleni emhloshanyana. Engingakusho nje ukuthi umuntu enganikela ngisho 50%, ngisho 30%. Kodwa yonke into kumele isuke enhlizweni yomuntu. Akekho ophoqelekile ukuthi anikele. Kodwa uNkulunkulu uyasifundisa ukuthi kumele siyijwayele into enjalo. Kuyinto enhle usenzele isibonelo ngokunikela ngendodana yakhe. Kodwa ku-wrong ma siphoqa abantu ukuthi benikele. Ngisho engenayo imali umuntu ezesabe ngisho ukuze esontweni ngoba engenayo imali yokunikela. Futhi okunye ukuthi inhloso yaNkulunkulu mayenza lento yokuthi kunikele ngeyishumi wayenza ukuze abantu laba ababesebenza abapriesti ababenza umsebenzi kaNkulunkulu endaweni yakhe uNkulunkulu bekwazi ukuthi bethole into yokudla. Ngalezi zikhathi abapriesti babehlala endaweni babehlala kwi-tabernacle laNkulunkulu and then abantu babe njalo ngonyaka babethatha izinto ababenazo 10% wazinto ababenazo behambe beyonikela ngoba labantu ababe bapriesti babengakwazi ukuthi beyoyisebenzela bona. So kwakuyiyona inhloso yaNkulunkulu leyo ngokuthi kunikela u10%. Amen. Esikhathini samanje asisekho isidingo sa 10% ngoba abafundisi bayakwazi ngisho ukuhamba beyoyisebenzela manje bebe beshumayela emabandleni. Ngakho umuntu uvumelekile ukuthi aseve futhi ngisho engasebenzi. So umzimba ebandleni izandla ziyalidinga ikhanda. Siyadingana nje sabazalwane. Ngakho akekho umuntu engamela asebenze ebandleni mayesindiswe ngempela futhi eyiphila impilo yobungcwele. Amen. Angazi phela mzothola amen kwezinye indawo kule fundisi bangathatha 10% bayisebenzele. Siyazi khona ukuthi uNkulunkulu uvumela ukuthi bahole kodwa uqinisile impela unganikela more than 10%, unganikela nangaphansanyana kwa 10%. iTestament lisho lithi nikela njengalokhu uyinqumele enhlizweni yakhe. Ake sizwe nababani lesikhathi esincanyana esisele. Maslona ngicela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi ukhuleke ungaphezi kodwa ukutholakala ukuthi vele wawungadalelwe leyo nto leyo, mhlambe vele wawungadalelwe nje kwakhona lokho osuke ukuthandazela. Kuyenzeka yini kube kanjalo? Kuyenzeka impela. Siyabona ngoJesu mayikhuleka naye uthi hayi ngokuyami intando kodwa ngeyakho intando Baba. Uyafuna uNkulunkulu sizehlisele entandweni yakhe. Uma ukhulekela nje ukuphenduka ingelosi ngeke uNkulunkulu aze akwenze lokho ngoba usambulelile ukuthi ufuna sibe abantu noma sesifile sabantu noma sebuyile uyosikhazimulisa kodwa sibe abantu ngeke sibe ingelosi
ngakho intando kaNkulunkulu iaccount ekutheni uNkulunkulu yena uhlele kanjani njengoba ukhuleka sobe uqinisile impela zikhona izinto uNkulunkulu angazokusinika zona ngoba ayisintando yakhe. Ake sizwe nangomunye sibone ngesikhashana esincane esisele. Mina ngiyabingelela nje lokukhoza nabamkosi-ke ngekho nababumhlongo iy'mfundiso zenu. Sibonge kakhulu nje selokhu ngalilalela ngonyaka odlule nje asingaya kwenkomfa yokuthi nje qala nje ukuthi asifuna umbuso kaNkulunkulu kunezinto zasezweni. Singabe siphila leyo mpilo nje ukuthi ningenakho ukuthi ngeke ungenakho ukuthi kodwa ngafunda ngalelo langa sivele kwinkomfa ukuthi kumele sichazele ngalokuthi umbuso kaNkulunkulu unjani. Singasikhathaza ukuthi nje angigqokile kahle kodwa umbethe, ukhathaza ukuthi awunamoto kodwa uyakwazi ukugibela uhambe. Ngasifundisa nje ukuthi nje ungakhathazeki futhi unendlu nje unento. Sengibamba lapho ngoba isikhathi sethu siphelile. Sibonge kakhulu ukuba nathi siyababona namanye ama-voice note laphana siwalalela sifunde nama-message after uhlelo seliphelile siphendule la kuphenduleka khona. Kodwa sibonge kakhulu ukuba nathi sibonge kakhulu ukuseseka nokulalela izwi likaNkulunkulu esinilethela lona. Sithembe ukuthi abanye benu siyobabona lapha isibuko sezwe ngomgqibelo mhla ka-6 December lo siya kuwona number 13 Kwela Road lapha eMpumalanga ka-C eHammersdale. Siyaqala ngo-9:30. Siyathemba kakhulu uyokwazi ukusijoyina ube nathi sizodumisa uNkulunkulu ndawonye. uNkulunkulu abe nani anibusise.